Hayi bo chomi, izolo bengi-busy kabi, mina bengingenasikhathi. Mina ngiqedele izolo kwakho. Kwamnandi ukuba wuwe. Hayibo, wethomi, nangiqhamuka ubhuti sengikhohlwe nje ukuthi i-charger ngiyebenza yakhe, phela ngigcine ngi-charge ngayo. Hawu, usazothatha ngani uzolala naye? Hayi, zobe ngikhulumela njalo naye. Sengiyasola nokuthi ngithatheleni. Ngimjike mhlawumbe nje uzothi Hayi, sengibona ukuthi ngimemeza nje la phambi kwabantu nangepopi nginyanyisa. Wena mayitshaji ubhizi uyaqala. Itshaji yami. La manzi nawo ubuwasebenzisa nje, uyangixaka nje uma uhlangena awuthathile, kodwa la manzi kuzoba kuwena oqala kuwaphuza. Ngayifuna itshaji yami ngifike ekhaya. Ayizoyithola, uzoyithola. Awu, Uqondene nomaqondana, sabala sadlala, sadlala sikhohlisana ngamagama, ngamagama, uthando lwamela, ilwamila sengithanda kwempela, ekwempela, sadlala sadlala, sadlala sikhohlisana. Bona makhosazana. Hayibo, sawubona webhuti. Siyaphila, siyaphila bosisi. Ezazinhle intokazi. Awu, siyabonga. Hayi. Kuyagcwala kodwa lapha. Awu, sesigcwele, sekuyiko nje ukusithwala. Hayi. Awumsize bhuti. Eish, Asisasindwe ma. Ithule kahle kodwa nkosazana. Hayi, sihlezi. Yami. Hayi, kuhle ngiyabonga. Hayi, asandule ngolishona ilanga la. Ngibunzima sandwa sami ngakho-ke ngibuyele ekhaya komiba bahlulekile ngaya ngicela ukubuza khona umalukazana baby uyazi ngiyathanda ngisayothatha sengisebenzeleyo athathe kusasa ngiyahamba athathe. Eh, hamba nje. Hamba kahle zala. Ihamba kahle. Angisakwazi mani Ngithi zala. ngiyokubheka nje. Yena nami ngithi ngizochecka wena, kodwa yazi ukuthini ngoba uthi uzochecka mina, asithi ukufaka ngapha kabusifaka. Sobona nengane. Nangempela. Mfana sekulanjeni. Yewe nkosazana, ngisacela uthule phela isigubhu sithi ukubonisana. Why mina wedadewethu igama ngucotho zona bakubiza. Hayi, bangibiza uLwandle. Oh, awazamuhle lapha. Ngiyabonga. Ngisacela phela ungiphe inombolo yakho lento bengajabulela phela ukwakho ubudlelwane nayo nkosazana. Hayi, iyabona nakhona emgwaqeni eyinamba angiyiboni ngikunika. Bhuti wami ukhuluma njalo kabi lapha ekhaya. Uyasho ukuthi izobonana mesibonana dadewethu. Yeah. Hhayi, akunankinga, ngisacela ukukuthwela. Uthwele kahle kodwa nkosazana. Hayi, sihleli kahle. Hayi kuhle, hayi seniyohamba. Siyabonga. Bonke bafuna soza imali uthando. Ubani umfana? Asimazi Ubani nathi. umfana? Senina Hayi bo, nabafana. ngaze umbuze naye asimazi. Sizwe, ubani umfana? Ngangingayazi le nyoni, yazi ukuthini, asicole ngayiyeke lo. Hlalani ngoba nizwe. Oh my, bonke bafuna soza imali uthando lwakho alunasikhathi impilo yakho yosangana ulokhu umthanda wedwa inhliziyo yophuka. kamngani. Hlukane kanye nomfana. Phinde. Phinde. Hamba hamba. Hamba wena. Uyajoyina Ucele lugogo, lugogo lomhlanganisayo. Mhlawumbe uzotshela nekhwalithi ecingo. Yini kwenzenjani bhuti? Hayi bo. Bhuti ngivelele Etotoza. lapha nebhuti. Eyi, Kwenze njani labafana? lapha nebhuti ngihlangana nohlelo okhe uhamba nosizo bangishaya kasho bhuti bangibulele nje benthu. Hey. Bhuti bangishayele lengane yakubo lokhuzana uba ulwazi. Oh, lengane adoyishela ngiyayibona. Bhuti bangibulele wethu. Yazini into engizophela mina ngicabanga ukuthi siyenze asingalo nje silwa nabo labafana yazini ngizomele ngisibambe nami lengane adi ngidlala u5 ngiyekele indaba yami ukuba igwala ngizoba khona. Ayibona nawe uye kusaba ingane yasho bhuti yini usaba ingane yasho? Yazini Into yakho ayingiphathi kahle ukusaba ingane yasho. Ujump kungishamba ujump yazini ngizodlala u5 ngizodlala u5 ngizodlala u5 uzobona nje yami. Oh ya Siyabona, ngiyakuzwa singalo bhuti, silwa ah, nabo. siphela nathi bhuti. Hawu. Sefikile ulwandle. Ngisahamba nawe uThando. Yazi uThando ufakele ulwandle ukuba isigebeleshe. Ya lwandle, ya lwandle. Ya uwena Thando. Hayi, akusimina. Uwafakela ulwandle ukuthi manje uthanda abafana. Akusiyena nje. Hawu. Kona hamba uma nabafana. Ngime nini nabafana Bonke abafana mina? bala into Hayi ejeni bo. uma nabo wena. Zwana-ke nje hayibo. Wena soxabana ngizokufaka induku. Hayibo. Yabo wena, gcine ngimuka hamba nalo. ya. Ngeke-ke nje Hamba kwenzeke kini lokho. futhi, ngifuna Hawu. uphinde ngibone hamba nalo, hamba kini. Azomzala kodwa. Le mpi yanamhlanje angiyithandanga nakancane. Ngoba phela le ngane ehamba nosisi wakhe ngiyayifuna. So vele ayikho into engingayincenga kulo mfana. Usihlalo ngingancengani kusihlalo ke? Asese. Ayi kodwa le ngane angiyigcwale nami ngase ngiba negwababa kanje ma. Kodwa hhayi yazi ukuthini, angithi uku-relax-a ngiyibuke kodwa yayibona nayo eish. Kodwa yazi ukuthini, angiyi-relax-ele ngizoyibamba kusasa, kusasa elamanqamu. Bengithi ukushaya i-walk mhlampe ngingahlangana nale enye abehamba nayo. Phela le ngane inabangani abaningi kabi. Noma yazini othi ngijiye khona la empompini esigayweni.